Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonse bantu yakubingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ndlalifa izulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kuba sikwazi ukuphinde sihlangane namhlanje kule ngosi esibhekene nayo. uNkulunkulu wethu uluthando, uNkulunkulu wethu uyikho konke. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, simnxuse ukuthi abe phakathi kwethu. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngesikhathi osipha sona ukuba sikhothame, siguqe phambi kobuso bakho, sixoxe nawe. Siyakucela ukuthi ube phakathi kwethu kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele. Moya oyingcwele, moya kaNkulunkulu, yiba phakathi kwethu, siholele kulo lonke iqiniso, usibikele lokho okuzwayo, usibikele ngokuzokwenzeka, ngoba kungeminye yemisebenzi yakho uma uphakathi kwethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Sikhona la estudio 1. Ayike sigcinile izolo sikhuluma ngalo izwi lenkosi, intshumayelo yasentabeni. Besikhuluma ke ngentshumayelo yasentabeni ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Siyambonga uNkulunkulu wethu, sithintile futhi ukuthi bonke abantu abomile abeze kuye emanzini, nani ningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo iwayini nobisi kungabizwa lutho. Ayike siyambonga uNkulunkulu, izwi lethu ke uMathewu chapter 5 verse 6 esikhuluma ngaye uthi, babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Umeleni wena? Yini oyilambele? Yini oyifida umzimba wakho kamoya? Yini oyifida umzimba wakho wenyama? Ngoba silokhu esikudlayo, we are what we eat. Lokho esikudlayo ikona esiyikho. Lokhu umuntu akubhodlayo ubhodla akudlile. Mawufuna ukuzwa umuntu ukuthi udleni imdedela bhodle, uzothola ukuthi kubhodleka notshwala ngobunjani uphuzile. Uzombamba noma kade ethi akaphuza ukuthi useyaphuza ngoba ubhodlile. Lento umuntu ayibhodlayo njengalento ebuhlungu eyenzekile ngesikhathi kukhona abantu ababanga ibhonji, kuthiwa khona ababelwa. Webafowethu, ngiyacela befundisi abayitholile lonto, bonke umfundisi nomfundisi, ngicela nginikeze igama lomzalwane owenze lento ebrentshini yakhe, ngoba ngiyazi ukuthi niyabazi. Ngiyabafuna labo bantu. Ngiyabafuna abantu abebebanga ibhonji bazibalwa athi mina ebengilele la, ukuthi usenendawo yena yokulala. Awuphele lo moya, awuphele. Umuntu ozoba ngendawo yokulala akaphindele emuva ekhaya. Uma la esethuba ngendawo yokulala, uzophuma ayolala ngaphandle, ngoba indawo kaNkulunkulu le, kulala noma ubani. Ngakho-ke ngiyacela nje uphume lo moya befundisi, uzophoxeka wena nomzalwane wakho olwayo, olwisa abazalwane. Asiyazi lento entabeni, ayithina siyazi lento le. Kade sayigcina, yeke ukwenzeka ukuba ngibhonje kodwa busungasekho lo moya. Uqhamukaphi manje? Uqhamukaphi lo moya? Befundisi, ake uconfesse nawe manje ukuthi hayi unaye umzalwane owenze lokho. Unaye umzalwane, ulethe igama lakhe kimi nenamba yakhe yocingo. Lo mzalwane owenze le nto ake ngichazele kahle ukuthi ngempela kwenze njani. Wasusa uthuli nesishingishane. Ngiyafisa futhi ukuthi abantu bazi ukuthi sinama-devil worship athunyiwe la. Kungenzeka uphume ebrentshini yakho umuntu azoba i-devil worship. Ngakho-ke ngiyafisa ukuthi sibambisane, ngiyafisa kakhulu ukuthi sazane, siqonde ukuthi sizokwenzani. Hayike asidluleke lapho bawonse bantu besike elijikayo, kodwa ngiyacela ningilethele amagama nenombolo zalaba bantu
ema-branch enu abenze lo monakalo wey'ponji. Ngiyacela nje okulandelayo-ke ngoJulayi nje lwesiyakuwona, labo bantu angibalindele beze la. Labo bantu angibalindele ngoba kusho ukuthi abanamoya ongcwele okhuluma nabo abatshele ukuthi kwenzekani. Uzofika avuke lo sathane wabo la, uzofika avuka. Ngazi uma kufanele kube yimina engiyokhipha iy'ponji, imina engibona ukuthi abantu balelephi uze ungabibikho umsindo. Angazi uma nifuna lokho yini, kodwa nibadala ngokwanele. Susani isihlava phakathi kwenu. Lowo mzalwane owenza leyo nto mkhiphe ngaphandle kokuthi axolise ngendlela ekuthinta inhliziyo, kodwa ngale kwalokho nje mkhiphe ebranchini yakho. Asidluleke. Matthew chapter 5 verse 6. Babusisiwe abalambele bomele ukulunga ngokuba bayosuthiswa. Womeleni wena, ulambeleni wena. Iqale lapho le ndaba ukuthi yini lo ibhodlayo, ubhodla okudlile. Babhodla abakudlile mase kuney'ponji la. Kuyaphela ukukholwa. Kwasha abantu bezwe bethi khona indoda ngale kakhololo. So umfundisi ufike umfundisi ngokhololo, kodwa mase umthinta uyavuka lo ofile egqitshwe ukhololo. Hayi-ke thina sisebenzi kanjalo. Ufile kanye noKristu, wavuka kanye naye ngoba kuseyena oziphilelayo kodwa uKristu uphila kuyena. So mawukwazi ukulwa ngey'ponji wena ulwisa abanye abazalwane, maye kuwe ngosuku lokugcina. Uyofisa engathi ngaba uzange uzalwe. Ngiyaliphinda ngiyalisho. Ngike ngasho ngathi ngiyawagada amagama engiwakhulumayo ngoba ungitshela uNkulunkulu ukuthi igama engilikhulumayo wenzani, uyalenza. Ngithi maye kuwe wena ufika nomoya wokubanga ibhonji. Uyofisa engathi ngabe awuzange uzalwe. Ayike siqhubeke-ke nezwi lenkosi. Babusisiwe banoyolo abalambele omele ubulungisa ngokuba bayakuhluthiswa. Masibheka izwi lenkosi kuyIsaya 64 verse 6. Lithi sonke saba njengongcolileyo, nokulunga kwethu konke kwakunjengengubo enindiweyo. Sabona sonke njengeqabunga, nobubi bethu basisusa njengomoya. Ungabambeleli kokwakho ukulunga, lambela womele ukulunga kaNkulunkulu ukuze usuthiswe. Ungabambeleli kokwakho ukulunga, ngoba ukulunga kwethu kwaba njengengubo enindiweyo engcolile. Sabona sonke njengeqabunga. uNkulunkulu akakusize, uNkulunkulu akubusise, akubiyele. Ungaboni njengeqabunga. Ungabi nakho ukulunga okungokwakho, kodwa kube ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Emva kwasimenyiwe-ke siyabuzwa, nichithelani imali? Isaiah 55 verse 2. Wenina nonke nomileyo, wozani emanzini, nani eningenamali wozani nithenge nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali. Yebo, iwayini nobisi kungabizwa lutho. Nichithelani imali kukho ongesisi isinkwa, nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na? Ngilaleleni nokungilalela nidle okuhle, umphefumulo wenu ujabule. Nichithelani imali kukho ongesisi isinkwa. Jesu John 6:35 uthi uyisinkwa sokuphila. Usuyichitha imali kukho ongesisi isinkwa. Kuhle kabi ukuchitha imali uyegibela uye endlini kaNkulunkulu ngoba uchitha imali yakho kulokho okuyisinkwa. Kuhle kabi ukusebenzisa imali yakho uhamba uya enkonzweni enkulu yebandla lakho. Kuba kuhle kabi ukuchitha imali uhamba wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Musuchitha imali ungenza umsebenzi kaNkulunkulu. Musuchitha imali kokuyize. Chitha imali ey'ntweni engenamsebenzi. Ubhizi nje uhamba izinto ezingeze kubuyisele lutho, ezingakufaki nezingakukhipha ezulwini. Uzothi uma ufika khona ufike bakona umphefumulo ubuye usuhluthukile, usulimele. Ngokuba
okay ngingakafiki kungokuba iwayini limele intokozo, iwayini limele intokozo. Ngakho uRoma 14:17 ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Ukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Umbuso kaNkulunkulu ke lo. Ngamanye amagama umbuso kaNkulunkulu sikuwo sila emhlabeni. Umbuso kaNkulunkulu akudingi sisukela emhlabeni ukuze sibe kuwo. Siuqala sila emhlabeni emva kokukhuleka baseRoma 10:9. Emva kokuvuma izono wathola ukuthula. Ileso sikhathi ke esiba khona ngaso ekulungeni nasembusweni kaNkulunkulu. Ngoba isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. Ngiphinde, isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kubo abakwenzayo ukuthula. Uyakwenza yini nokuthula? Uma wenza ukuthula uhlwanyela isithelo sokulunga. Uyakwenza yini wena ukuthula? Ngakho-ke ubisi lumele ukudla komntwana okunempilo nothando nomsoco. Ubisi-ke lolo, iwayini limele intokozo. Ngakho-ke akufanele sichithe imali kulokho ongesisisinkwa. Nina nonke nomleyo wozani emanzini, nani ningenamali wozani nithenge nidle. Wozani nithenge ngaphandle kwemali, yebo, iwayini nobisi. Ubisi limele ukudla komntwana okunempilo nothando. Iwayini limele intokozo evela ezulwini. Kepha isithelo sokulunga sihlwanyelwa ngokuthula kuba bakwenzayo ukuthula. BaseRoma 8:15 ngokuba namukeliswanga umoya wokugqila ukuba nibuye nesabe. Yazi umuntu onokuthula ke sabe. Ake sabe ulindele ukufa noma yinini ngoba yazi ukuthi uma efika ekhaya ezulwini. Ngokuba namukeliswanga umoya wokugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukelisa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Samukeliswe umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Lo moya ufakazelana nengaphakathi lethu. Ubisi lwabantwana nithithelane imali kukho ngesikhi isinkwa nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Ngoba samukeliswanga umoya wobugqili ukuba sibuye sesabe, kepha samukelisa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Yikho-ke sidinga ubisi olungukudla kwabantwana okupure nokunomsoco. Athi uJohn 6:35 uJesu wathi kubo, mina yisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Ukulamba kuqedwa ngesinkwa, ukoma kuqedwa ngokukholwa nguJesu. Isinkwa nguJesu. Inkosi uJesu Kristu uyimpendulo yakho konke. Noma yini obhekene nayo, noma yini esendleleni yakho, yazi ukuthi inkosi uJesu iyimpendulo yakho konke. Konke nje ongahle ukucabanga kuyaphendulwa enkosini uJesu. Uyena impendulo, uyena oyindlela, uyena oyiqiniso, uyena ongukuphila. Yazi ukuthi akhona oyedwa ozoya ekhaya ezulwini kuphela sihamba ngoJesu. uJesu-ke uyasithanda. uJesu-ke ufuna sibe yilento thina afuna thina sibe yiyona. Ngokuba namukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukelisa umoya wobuntwana esimemeza ngaye lo moya sithi Abba Baba. Simemeza ngaye lo moya. Hayi masingabantwana sesabe, ngoba thina sidlifa labantwana bakaNkulunkulu. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Sewamamukela wena na? Ngiyabuza, sewamamukela yini? Ungumntwana kaNkulunkulu uma usumamukela. Uma ungakamamukeli, yisho abaseRoma 10:9 emva kwami, uzobe usumamukele uJesu. Yisho abaseRoma 10:9 emva kwami, wamukele inkosi uJesu.
ake sivale amehlo sikhuleke. Angizukuguqa ngenxa yevideo le. Asikhuleke abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela usho emva kwami. Asiqaleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho ukuba ungisindise. USathane angimfuni. Amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane. Ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Usumamkelile kuJesu mawuthandazile lo mkhuleko emva kwami. Uma kuyi-VN usungayidlulisela nakwabanye ubatshela ukuthi abayilalele lenkonzo ekugcineni bamukela uJesu. Uma uku-YouTube usungayishare lenkonzo bacele basubscribe, nawe usubscribe ubatshela ukuthi ekugcineni kwalenkonzo siwamukela uJesu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ubusisiwe umuntu olambele omele ukulunga ngokuba uzosuthiswa. Masisuthiswa ke sisuthiswa ngakho konke kodwa kade womele wena ulambele ukulunga. Kusho njalo uMathewu 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke okunye kuyonezelwa kini. Funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, kuzonezelwa kuwe konke okunye okudingayo ngoba uyazi ukuthi udingani. Masiguqe sithandaze simbonga uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngale nkonzo. Ubusisa bonke abalalele, ubusisa abaletha abantu ekhaya lezwi, ubusisa abahlalayo Nkosi ekhaya lezwi. Siyacela ke Nkosi, isandla sakho sibe phezu kwaloyo naloyo oyilalele le nkonzo, umsize lapho edinga ukusizwa khona, umsuthise ngokulunga konke, umsuthise ngokuhle, njengoba ushilo kuMahubo 103 verse 5. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Baba uNsibanda uyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi.